Sakhumbula sadlumbulana igazi elami lijima ufuna ukwazi inhloso zakho ngomama wamthembisa uthi uzothanda usike jala. Hello mshana kunjani? Ngiyajabula kumuphila mntakasisi. Ukhumbula umalume nje vele wathi phone. Hayibo. So isikhathi sokuregister nje lema university. Manje bafunda engakanani? Bayaluma mshanami. Kodwa phela uyazi ukuthi umalume akasebenzi into ebhekile na umsebenzi wokubamba lawo manto akaholi imali ethini. Hayi. Kuzohlanganisa mshanami ngizobuyela kwena ngizwe ukuthi kuhamba kanjani. Ake ngithi ngizokufonela mhlambe kusasa ngoba ngidlula nasebhenki ngibheke ukuthi izimo zeimali zimi kanjani. Kodwa ke nawe uyazi mshanami ukuthi kuyabheka. Hayi. Kulungile mshanami. Ukhonze lapha ekhaya. Izinhloso zami ngawe cela ukwazi Ngena sithandwa sami. Alright ke babe. Yeah, ngiyayithena. Nasingera sakhuluma ngokubona sithandwa sami yazi. Hayi. Ngiyajabula babe. Kwenzakaleni ekseni yazi? Azi sengiyakufonela babe ufuna kube ivaliwe. Ngisesajini. Hayi manje imicharge yosana sami icharge igciniwe yakhe ifoni. Cha, bephelele bridge. Yazi ngiphatheka kanjani manje ngifone uthi ngicabangini manje ukuthi ngifuna ukukhuluma nawe ngakuthola ifonini. Ungithemba. Uzobona ukuthi hayi anginamanga. Ngisesajini yami. Kodwa ke asidlubeni lapho sami nokuthisa amacala sifika nje endlini yazi ngabe ngisafuna imihaka sesisangihaka. Hawu. Kwenze njani babe? Wangibalekela nje indaba. Abe konke wrong ngami? Awunalutho. Yini? Awukhululekile. Mawunami awukhululeki sina sami uzokhululeka mangabe nobani mawusakhululeki mawunami. Cha, ngiyakhuluma nginaphela inkinga la mina. Yazi sina sami ngiphatha kabi le behavior yakho okwenza kanje nasi. Ngangithi makusaqala siqala uthandana hambe kwenziwa ukuthi akangijoyine. Kodwa manje kufanele ngamsungijwayele sidde isikhathi 3 months onke sina sami sibhizi nawe skida ndawonye since stay out njengoba senza njengamanje. Kufanele ngilindele mina babe njalo mangizoba nawe uzokwenza kanje. Yazi ngiqala nokuyidoubt mhlawumbe konke wrong ngami. Ngiyakuzwa nje babe ukuthi inkinga ikuwena kodwa manje mina mangabe ngingedwa ngiyibuza ngiyiphendula kusho ukuthi khona into wrong ngami angisazithembi ngiyindoda. Uyabona? Sasami ikwenzakalani? Ngokutshela ngosuku ngoba manje ngikwazi ukutshela. Baby. Awu Themba lami kunjani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila sithanda sami, alright? Right wena. Yeah, ngikho right sithanda sami. Indlela nje sigcine sikhuluma ngakhona izolo ungishiye ngekho right. Ngampela sithanda sami ungishiye ngekho right. Bengikhubekile nje kakhulu yabona. Ngiyaxolisa ngalokho. Yazi njengoba ungena nje babe lami ngiyacabanga ukuthi mase ngithi ngifuna ihug mhlawumbe uzophinde kwenzeke lento eyenzeke izolo. Uyabona? Yeah. Ish. Hayi kodwa ngidlule lapho sithanda uthi ngikwenze into yokuphuza yabo sihlale sibe right. Yeah, phela. Uma pholo bazovuka bame nginyawo ayikho lento le ndoda ilaliswa phansi kanjena hayi. No. Yini? Baby. Yini? Awu sithanda sami awuthi ngene nje ngoba. Yini kodwa. Lala phansi. Ngizothi nje kancane. Right lapha. Awu sithanda sami njalo nje ngibhoncolisa baby. Right lapha. Ish. Hey. Yo.
Ngivukile-ke nalento iqinile manje. Ish. Ngilangithini. Hayibo, Sibusise wenze njani kazi? Sithando sami ngiyakuthanda. Ngiyazi ukuthi uyangithanda lala phansi uma ungithanda. Koze ube nini baby lala phansi ngempela. Cha, Sibusise lala phansi. Ish. Hayibo, bhuti kwenze njani kanti? Baby kodwa Naye lala phansi. Ish. Hawu, nayi ingulube nginonela bo. Ish. Sibusise. Hawu, hey. Zethu makhelwane unjani? Ngiyaphila njani makhelwane? Ngiyaphila. Hayi cha ngisangqongqozile kanje inyanga sengithi angivele ngingene bavele kuvuliwe ngiyacabanga. Lutho yaza ngizwa lutho ngibona ngifaka ama-earphone nje la ngilalela music. Angisangqongqozile nje mhlawumbe ngizothi ngiyangena phela mhlawumbe khona umem lana ngibese yabusenga. Awubuya lapho uzolanda ubani umem wani. Ey, mawuphatha nje lezi indaba ezibhlungu ngifuna ukuthi ngikhulume ngoba kunje nje ngenxa yakhe. Uyabona ungithola ngihlele la music ngingedwa nje. Hawu ukwenzani manje? Yazi ngisa-enjoy ngisho nama-ofami ngoba manje futhi abe nginayo njengoba kukanjena kodwa manje ngiyazi uma ngimbiza ngiyibizela nje utaba inkinga yazi inkinga. Wey, sekudalela inkinga njalo. Eyi, ya into enjalo nje makhelwane. Hawu indaba kanti yahlupha noma No, ukuthi ngento enga-understand yazi. Mhlawumbe ngizokwazi ukungenza ngi-understand njengoba sizona umuntu wesifazane mhlawumbe nizoyibona ngelinye iso yayibona lonto leyo. yeah. Into eyenzakalayo ukuthi yazi unokufika nje la endlini sibe ndawonye sibe right then kodwa manje ngithi ngiyamfila njengomuntu wamayi unovela ngenza into engayiqondi nje ngithi ngiyamthini umuntu avela baleka manje angiqondi. Wey, hayi angengikhuluma kodwa mhlawumbe phela khona la thintwa khona kahle yabo. Usho kanje? Angisho ukuthi ngithini cha. Sengiyasho nje indlela ochaza ngayo uyabaleka kanjani shuthi akakhululeki phela mangabe phambi kwakho. Mangabe nawe. Zethu yazi ngiyabonga yazi makhona umuntu obona ngale ndlela engibona ngayo ngoba nami indlela engibone ngayo kodwa phela ukuthi bengitshela mhlawumbe ngoba ngumuntu wesilisa mhlawumbe indlela mina ngibona ngayo wrong yabo kodwa mase ngizwa umuntu wesifazane naye kushuthi into ekhona le. Hayi cha balong bakwethu ozinhle ngeke. Mina nje nginomuntu onjengawe hayi cha ngeke. Ngabe nje ngikunaka nje ngikunika isikhathi sami sonke yabona. Epho ngiyamthanda nomntana womuntu madoda. Hawu hey. Mhlawumbe ngekho ngisho nalapho nje kuwena. Hey ngiyamthanda. Yazi masiwazi inhloso zami ngaye. Bese ngimiselana ukuthi ngiyoyishaya nje zonke lapha nakubo. Uyabona? Cabanga kuzoyishaya nje ipheleleke kumuntu onganandaba nawe. Ushiya abantu labakhona abantu abakuthandayo nje. Ngeke uze wazi. Mina ngibona ukuthi khona engamthanda njengaye kodwa hayi. Angiboni. Kwesinye isikhathi kumele into umuyithanda uyiyekele. Mhlawumbe naye la khona ezobona khona ukuthi uyamthanda uma ungasamnakile. Uma lokugcina eduze umnaka akaza nginaki. Mina ngakusho nje ukuthi nje kwehlisa istress sakho yabo ukuthi ngeke uzinhle. Yabona nje. Mhlawumbe lokhu ubheka kude nje. Mhlawumbe umuntu la eduze. Kwazi bani? Engani ukhona uyena nje izinto ukhona useduzane nje uzinhle ukhona. Uyabo? Kuhamba kanjani kodwa emsebenzini? Hamba kanjani emsebenzini? Ey, mina ngiyaphusha lapha emsebenzini makhelwane. Ey, ngiyaphusha kunzima. Kuhamba kanjani kuwena? Phela nami phela i-internship le ngiyitholile kuyazameka. Yabo leso stipend leso ngeke ngisitholayo kuyazama ukuthi kungisize lapho nalapho. Manje wena ke uyasebenza ngalana ubuye ukhathele nangi futhi nozinhle ukunika inkinga. Hayi cha kunzima shame. Ey kunzima. Ngiyajabula mangisakubona nje makhelwane wami. Hayi. Phela nomakhelwane wami wena angibona nje umngani wami umakhelwane wami lokho nje ngibona kwena. Umngani wami makhelwane yazi kuyangijabulisa unomuntu engixoxa naye izinto. Ngani wakho? Umngani wami hawu. Uyaphila ntombi? Uyaphila nami mngani wami ukuthi nje ngiphathekile kahle neze emoyeni. Ilento ngitshela yona ngaleya langa. Isaqhubeka yini ukuthi baba kungabe yakudlengula? Ya isaqhubeka. Oh, simakade wezulu. Kade ngicabanga nje ukuthi ngempela singenza njani. Kodwa umntana wami umbono wakho ukuthi simbophise angimina ngihambelani nawe. Awuhambelani nawe? Cha. Uhambelana nawe uphi?
Uzoba nzima ngana umuntu simbophisa ngoba phela la ekhaya sondlo yena baba wakho. Hawu. Manje fanele senze njani? Simnyeka aqhubeka enze lento ayenza yonini. Khona kufanele kutholakale indlela esizomnqanda ngayo baba wakho. Manje hayi sokwedlulela lento ayenzayo. Khona kade engakholwa mntwana kodwa ngesikhathi lokuphinda sengiyabona ukuthi manje ngempela ngeke uzumqambela mama. Inkinga ke mama ngeke ngikwazi ukuqhubeka kanje. Bani umuntu engithandana naye nje hayi sesiyaxabana ngempela. Uyaxakeka phela naye ukuthi kwenze njani ngikhululeke eduze kwakhe. Kodwa nawazi umtshele lutho. Ngiyacela njenganami ungisize ukubekele kimi ke ngihlale ngicabange ngicinge ngidla amathambo engqondo ngizobona ukuthi ngenze njani. Kodwa khona sokufika ekugcineni manje ngasaqhubeka kwazi ukuthi aqhubeke ngizobona ukuthi ngenza njani. Kodwa nje singambophisi nganami ngoba singaphandle kwamasango ngani yami. Alright, ngingankinga umuntu kazindla. Hey mosongibiza kanjalo. Sala kuqhubeka. Angizokubona makhelwane ngizokwenziwa shingi mhlawumbe nami ngizokubona nje ngalapha. Ihlalele izwi lakho uthinhloso unazo. Uyazi izindle mntanami. Ngicela nje uzungaboni ukuthi ngoba ngingakunakile. Kodwa kuyodwa into engiphatha kabi. Wena ungathi ulele too much wena. Hawu. Uyasibona leseqa umgwaqo leli hansi leli uzethu. Oh, ungana. Uzethu hena. Uyamaza ngithi? Akaphele endlini kaSibusiso, 24/7 uye kwaSibusiso uthi umngani wakhe, Angaze ngibone eminikati negundane uzwana kuzwani nje. Angazi ke ukuthi uhambisa kanjani into zakho. Ngathona indoda uyinakile wena. Babanga nje. Uyakholwa wena lokho? Ngiyakholwa. Ay musuba vuka emaqandeni wena, vuka emaqandeni. Athi nahleka ngaze kusaze ngempama. Musuhleka wena. Uyahamba uSibusiso singaba uboni. Hayibo, ma uSibusiso ngithanda kabi. Ngisanda kuhlangana naye mina ekseni ngovivi ethi uze kuSibusiso. Ihamba ke indoda umulele. Azongixakashe uSibu. Azusibu sengizame ngayo yonke indlela ukuthi ngikhombise ukuthi ngiyamthanda kodwa manje nje yena busy nje ngalo zinhle wakho ubhizi lokhu ngixoxela ngayo ngisho ukungixoxela ngayo. Angazi mina noma akabonini ukuthi useyisidom ngalo ndlela. Hayibo. Ngeke phela. Usibusise njalo nje uzinhle lokho akaboni ngisho sengithi ngiyamthinta ngenzani lutho ukunginaka. Hayibo cha yazi phela ngeke. Ngathi ngimuhle kangaka akasaboni ngisho ubuhle ngisho ukumi. Lokho ebhizi nozinhle ingane ezincane. Ayisuka into lokhu uyiqhasha. Mala uyayiyeka lento ezela kimi. Anisukontanga mina futhi singafanelana kahle kabi. Yazi nje kumphatha kabi ukuthi ngihambela amahala ngisuka yonke le ndlela. Lokho busy makhelwane wami, mngani wami. Hayibo, mngani wami. Hayi, ngeke. Angithandi ukuba nomngani naye. Ngifuna ukuba umuntu wakhe ngani noma ukuqamela imina lokho. Futhi nje ngiyaphi emuva? Ngiyaphi? Mina ngiyaphindela kuyena. Hayibo. Nguzethu kayi1 mina ngeke ngize ngihlulwe indoda. Izogcina yami la. Ngiyakuyena ngeke. Hey, wo. Ngeke. Ngiyalingwa yini? Awutshele mina. Wezethu uyapi? Hawu. Uyapi? Sabona mama. Yebo njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Uyapi ngempela? La sabona uSibusiso. Usibusiso? Yebo. Ningabangani invela? Singabangani sakhula ndawonye safunda ndawonye sesihlukana ke ngokuthi phela umuntu useyosebenza nomuntu usaqhubana. Zonke insuku wena usapheli lapha kwaSibusiso. Kwakwaziwana ikati negundane, kwakwaziwana. Cha singabangani mina noSibusiso ma. Uyazi ukuthi indoda yazinhle uSibusiso? Ngiyakwazi lokho ma. Kodwa mina ngumngani kaSibusiso yena uyindodakazi inhle mina ngumngani wakhe. Manje unelabo ukusa nje unobheka uSibusiso. Omakhelwane nje mabenza njalo. Nawe hlapho ungabheka omakhelwane bakho yabo. Hayi ngicela ungisize ingane yami. Awuphume nje uphele kuSibusiso, awuphume phela kuSibusiso. Indoda engane yami leya yani. Awuphume phela kuSibusiso. Awakhe amangane amantombazana. Ngakuzwa kangcono lokho hlapho makuphuma kuyena uSibusiso yabo ma. Okwamanje ma angazi noma mhlawumbe ngizothi ugadela uzinhle uSibusiso noma mhlawumbe ucabanga ukuthini. Ngeke simenzele ukuthi uSibusiso. Ngeke ngize ngimgadele phela ngiyamzala mina uzinhle, ngiyamzala uzinhle. Ngiyabona nje kukhona ukudla amantshontshe emsamo. Awungisize ukuhlwana noSibusiso. Awekho namangane bamantombazane wena. Angithi phela bangabantu bahleba mina ngithanda uba nomngani womfana. Masukhethe uSibusiso. Ngoba bonke abantu ngathi uSibusiso nje. Amadoda engaka waSibusiso. Hayibo ma, inkinga inoSibusiso manje. Hayi ngeke ubuyele ekhaya ngicela nje ngisize ubuyele ekhaya. Awuyike lapha namhlanje. Nalendlela bengithatha ngathi angisayithathi mina. Ngoba ugade uSibusiso. Ngigade uSibusiso na. Hayibo, uSibusiso bakwazi usenamaphoyisa. Hayi. Ngiyaya mina kuSibusiso.
La shoni la ngamadoda sefanele ngongena ke ntambama ngena night shift namhlanje yazi ngincamela ukungena emini volento lo ebusuku futhi mina ngizoyilalela Wasifosisi. Awungichazele. Kahle wena uthanani noZindle noma uthanani noma waZindle mamkhize. Zethu ngene yini wavela wangena nje uphoseke endlini yami kwenze njani? Cha ukuthi phela ngiyaxakeka ukuthi manje uma ngazi into isolokho engivimba endleleni manje mangihamba mina sekumele agade manje uthi mangiza kusibusise kumele lokho emile lapha. Usona bodyguard Hayibo. Zethu ushiswa yini? Ukuthi angicasule lento manje sizochaza ukuthi ubani ongena la endlini yakho ubani ongena la kuthanani noZindle. Usengana naye nomthanani engane yakhe. Sizolokho ekugadileke manje sawusho uzokuvashela njengomakhelwane bakho. Ayangimangaza ke usekwenzeni manje lokhu uzanimakaza? Uyangivimba ngithatha ngiphindele emuva mathi ngizobona wena. Hayibo manje wena wasushisela kangaka Cha ukuthi sibuya into engicikayo la ukuthi wena awuboni lokho busy nengane yakhe. Zethu angibonini zethu angibonini zethu yini okhuluma ngayo kahle? Vula amehlo awuboni sikwenzekani awuboni ubusy ke ulokhu ungixoxela ngoZindle ulokhu unakane noZindle ingane encane lokhu igxuma ibhizi nabanye ngabe ngibonana ngoba phela ngibona yena umuntu engithi ngiyamthanda lo ngifuna ukolobola yini uthi ngiyathanda yena umuntu njengoba yakuzisa ubuhlungu nje uyakuthanda ungitshela ukuthi uyangithanda nje izinto azenzayo lezi vula amehlo sibusisa vula amehlo ubuke ungalokhu ubuka kude buka duze inga yakhe awuboni hayi Zethu zengena amadimoni avela ngene yenza ukubanga umsindo endlini yami kwenzakala ngempela ngivula amehlo uzogcina eqhamukile ngimlindile ngisho lingashona ungashana no7 ngenda ngoba ngiyazi vele indlela yakhe ila ayikhenya wajwayela ukuthatha amadoda abantu kade ngamonde seqamgwaqo leso amadoda engaka ufuna indoda yomntanami ngizoke ngibona ukuthi wenzani uyabona ngifuna ukuthi mangiyishaye kanti Hayibo ma wenzani lana? Ufunani ngemzinhle? Hayibo wenzani lana? Samsekhaya ma, umeleni lana? Ufuna ngikujabula ikhanda ka wena. Ngizolungisa inkinga ongakwazi ukuzisotha out wena. Khala kanjalo. Mina angibhenyo. Ngifuna umfundisa isifundo angaphinda silibale empilweni yakhe. Ngeke phela ngidlala ingane sazodlala ukufa mina. Ngikhathele nje ile ngane. Ngikhathele ngempela nje. Ingane ngiyayitshela ukuthi hayi ngeke usibusise yaqhubeka ukusibusisa. Hayibo. Amadoda aphelile ngempela. Ngizoyikhombisa abantu. Hey. Hayibo ungathi uyena nezingqotho. Noma into ziyafana. Yebo uzothu njani? Hayibo bangwela ngifuna wena. Uphuma uqala idrama ngithi mamkhizi. Ngibuza ukuthi uphuma kuphi? Ungani yazi ngiphuma kuphi? Kanje ngathi ungimisela ukwazi ukuthi ngiyakuphi. Ubuya kuphi vele? Bengisuka kusibusiso. Uyokwenzani kusibusiso? Ma, manje usibusiso kumele wonke umuntu axoxe ukuthi uyokwenzani ususumaya kusibusiso. Ngathini kwena ngokuya kusibusiso? Shuthi lokho akusho manga ngikuzwanga kahle ngakho ngiqhubele ngabo usibusiso ngoba angibonanga ukuthi yini edala ukuthi ungafuni usibusiso. Angithi vela uzwe ngoba uhlaza uyalibeka ngimdana unyoko umpendula kanjena wena. Awunanhlonipho wena. Ngikhathele wena. Ngizokubamba wena sokubamba. We hayi ayiningi yami ngoyibona mase ngibuya kusasa ekseni njengoba nje ngogada ebusuku uyabona ngizoyilalela kukho kunye hayibo ngibona ngamehlami Sibuke seqokhuluma kancane please kodwa uthi namhlanje ngoba ngiyeke emsebenzini kodwa Azimihlolo Mase ngifuna ukukhuluma nawe usukhuluma ngomsebenzi manje Yazi uthini Zindle ngicela ukuthi ukhulume lento ubuzoyisho kumina because kuyangixaka nje ukuthi ufuna uzokhuluma nami kade nginawo ubusuku bonke izolo kodwa ubuyenza ubungangifuna iduze kwakho ungilalisa phansi manje ungitshela ukuthi ufuna uzoyikhuluma nami ngiyaxaya ngempela ngidideka ingakho ngithi ngifuna emsebenzini angiboni uzoyikhuluma nawe ukuthi Sibu ngiyakuthanda phela hayi ukuthi ukuthi akukhombisi lokho ngifuna ukwazi lokho ukuthi ngiyakuthanda phela nje okuhlungu nje wena usunozethu Ozethu bangenaphi lapho uma ungithanda uhlulwa yini ukungikhombisa uyangithanda uyasho ngamazwi ukuthi uyangithanda kodwa manje izinto zakhe ayikhombisi umuntu mamthanda fanele ukumdinga seduze kwakho kodwa wena wenzani kimi awungifuni eduze kwakho usho ukuthi angikwenelisi unginelisi mawenza kanje hayi cha usale kahle Hawezethu unjani ngiyaphila awusho usungenela ndoda yami Awu sekwenziwa kanjalo manje Hayibo ngizwele phela bayasho abantu ukuthi uyabhizi nje uyangena yaphuma lapha Awu hayi cha mangamela ukuthi ngitile noma wakho lona onedrama ngaze engakanani kumele ngitile nawe ukuthi uzokhuluma lami into ekhulumayo uma senedrama futhi manje ungoba wazi wenzeni ma wakho uyakubana nje uma ulo ungena lapho uphuma
Usenzani endodeni? Maseke wena ulwela uma wakhe izimpi zakho. Hayi kwahle kuba igwala wena zini. Hawu. Hayi cha. Makuthi unenkinga nami kumele uze kimkhulume nami. Hayi lokhu ngithumelela ngoma wakho. Usufunane endlini endoda yami. Usibusiso hlamakhohliwe umngani wami. Waze mina kuqala okudlula wena. Hayi ukuthi akuthola izolo solo kuzokhuluma engathi manje angazi. Sekuyintwana engakanani. Oh sis ubona ngoba ngitshela inkinga zami zasekhaya ukuthi baba ungenza. Wabona wena uthamba uthatha indoda yami. Ngihlangana naphi mina nobaba wakho ukuthi ukwenzani? Hayi bokuyali kahle wena. Mawukuthi uyahluleka wena ukuthi umele inkinga zakho nokuthi ujabulise indoda yakho ungablame mina lokho sisi ungakubeki nje kimi. Mawuthi unibona ukuthi unenkinga emakamereni noma angihlangani mina. Khiphu zethu lapho ke. Ngicela uyeke indoda yami. Hayibo. Manje singitshela wena ukuthi ngeke umngani wami. Hayibo ngitshela. Akwenziwa njalo. Uzoxatshana sisi. Xabana abantu bani? Uzoxatshana nawe. Ubani xabana nami? Wena noma wakho? Mina. Wena hayi anginandaba nawe sisi. Awunandaba. Uleka usususile. Ngiyibona nje uphuma ungena lapha endlini endoda yami. Sizobona. Yaba nje usuyisusile. Ngifisa ukuthi uyimele. Yazi sengizokwenzela wena ke futhi manje. Ngizoyimela. Ku right ke sisi. Qhubeka. Yana uqhubeka. Lokhu umlwelo uma wakhe izimpi zakho la. Asisuka. Ndodakazi yami ukuphuma wakho. Mawusayedwa. Awukusho ukuthi namhlanje seba nesikhathi soba yitho. Hayi nje ukuthi sixoxele sobabili. Hayibo baba wenzani manje? Hayibo! Hayi ngifile ngiyazela yazi. Yo. Wena into okade ebusuku. Noloku ngakhala njalo ngayo madoda. Hibu. Angike lo mfazi angizumfona nokumfonela. Mina uzeli ngeke wena stress ngifake stress sodwa. Amen. Indaba. Sokwenze njani futhi manje? Ave ngiphoxekile yezwa. Kwenze njani? Yabona magazinhle uyathanda ukumbonisa nabantu. Awuyazi into ayenze namhlanje kumina. Hey. Senje ngovivi manje usufika manje la endlini kwenze njani? Umphakathi wankumbukile uyahleka la ubona umuntu nje oyisilimo uhambe hujo umama angazi nokuthi kwenze njani. Ukubha nje kwenze njani? Ungishayela ukuthi ngiphuma la endlini ngiphuma kuwena. Angazi mina isilo mama ungifunani okwangempela angazi. Shuthi nje angazi ukuthi ngiyinkinga noma ngimnukela kabi noma kwenzekana angazi. Hayi, yabe ngithi into encane inkulu into enibangayo. Uthi kodwa inibangayo yona lento lonje enibangayo noma mhlambe khona ezinye izinto ziseceleni. Angazi noma ngizosibanga wena noma ngizothini. Kodwa into ebuhlungu ngibanga noma akazinhle. Hayi, ngabe ngihlanzana nomama mina ingane yakhe lengithandana nayo. Hayi. Uthi yona phela emthumile. Ayikho enye indlela iyona emthumile kuwena kumina. Mina ngisazi ngididekile ngempela manje ngizokwenza njani ngalento yena. Into kwangempela ngiphatha kabi ngenqamba manga ngithandi mina umuntu lokho embonisa nabantu. Angifuni okwangempela. Nice. Zethu angithandi ukukhaya sokuhlungu manje kumina yabona. Hayi ukuthi ibhlungu lento ayenzayo. Manje manje. Manje engixakayo yilena la ekhwelezela kangaka ukuthi ngazenze kanjeni. Yini phela kwenzeka lutho phakathi kwami nawe. Okubhlungu yikhona lokho ukuthi akwenzeki lutho. Nawe futhi la awuboni. Angazi indaba. Yazi ugcina ufika lana wangitshela ukuthi angibonile ukuthi angiyiboni ngempela. Yazi ngiphatha kabi zethu. Mina ngibona umngani sasikhula ndawonye mangibona wena ngibona nje umuntu esikhule ndawonye naye. Manje mina ukuthi ngibona kuhlungu na kumina. Konje manje usuzuyakhala ngakhala ngithule. Ngeke izilunga lento ngoba vela ufuna ukuvumela ukuthi ubone ukuthi mina ngiyakuthanda. Ngisahlane ngiyalinga mkhize umenzani uzinhle ngempela. Yemfazi endene kanti kufanele ndengakwazi ukukhuluma nengane yami. Ukhuluma kanjani nengane uyithinta ingane? Kanti ngibani indoda la ekhaya lengane kufanele ndibone saphepha yapho kukhona amaphutha khona. Uyabona ayikho enye indlela engcono bavele ubuthini mangabe ubuqala ubuza mina uthi ngupemva kwalokho uyayithola. Bhetele imphomo uhambe mfazi endene uhambe nabanye abafazi phandle. Ugibela mina ngumfazi wakho ugibela ingane yami manje. Ungcono ukuhambe. Ngiyakuthanda mina. Kodwa zethu uyayibona nje mawubuka mina ubuka lempilo engiphilayo sisikhuluma nje ngokwe reality. Hayi ukuthi nami ngaze ngakucabangela ukuthi ngathandana nawe. Yabo impilo iphilayo nale ngiphilayo efana. Kanjani? Ubuke nje umsebenzi ongisebenzayo ngeke ngikwazi uku-afford. Ubuke inwele zakho nje lezo. Ubuke indlela ogqoka ngayo.
Angisayiphathi-ke rent uma usuthi udinga imali ye-rent ngokwenza kanjani konke lokho. Angizile ngoba ngizela imali Sibuka. Mina ngithanda wena. Ngikuthanda ngendlela oyiyona hayi ukuthi ngifuna umuntu onemali noma umuntu onjani. Lezi zinto ngibona ngibe nazo ungekho empilweni yami. Okusho ukuthi ngizenzela mina ngokwami. Ngiyakuthanda Sibusiso mina. Kodwa njengendoda nami ngokuyisifiso sami mangithandana nomuntu ngikwazi ukuprovide ngizoprovide kanjani kuwena ngoba ngiyakubona uphila impilo ephezulu. Ukuthanda yebo nami ngakuthanda ngoba ngakuthanda kodwa manje athi inhliziyo yami iqola ngoba ngeke ngikwazi uku-afford. Akuyikho into enjalo Sibusiso. Singayizama into siyibone sibekane. Mina ngiyakwazi ukuthi u10 times indoda le ngiyifunayo. Angifuni mina umuntu ozolokho engisiza financially. Ngifuna umuntu ozongithanda, anginikeze uthando. Lolo ngideservayo kuphela. Yabona uyakhuluma mntana womuntu kodwa manje kunzima ngoba phela uyazi njengoba ufika njalo ukuthi bengimile empilweni yami ngakuthanda ngadlula lapho bese kukhona nangumuntu okhona empilweni yami ngizomthini-ke. Umuntu ongakusiza ngalutho onganginelisi. Ngikhona mina ngizomnika yonke into oyidingayo. Awumdingi uzinhle. Awumdingi sithandwa sami awumdingi. Ngiyakuzwa uyakhuluma zihle into oyikhulumayo kodwa manje angizazi inhloso zakho ngami nje ubuza kumina nje. Yazi nje kumina into eyenza la kumina emqondweni wami njengoba kwenzeka konke lokho kwenzakalayo la uza kumina nje ngithanda. Ngiyibuka into engiyona ngiku-0 nginjena nje uza kumina. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe kunenhloso engale oze ngazo ngoba kusikhona mhlawumbe ukuthi uze endodeni engakwazi ukuprovide for wena njengoba usho nakho konke. Yini ke enye ungabe uthuzele kumina? Kanti abafowethu baphi kade ngibafonele bathe baseduzane nje. Ake befike ngempela sixazulele indawo ake nje lengenze njani. Hola ndoda madoda. Ongenani bafowethu? Besithokoza hayibo walala emini ngani wami. Bafowethu. Asiphambe apha guys. Nazo sikhathi iphutha asifuna sijwayele le ndlela le yadala. Sijwayele wona lo. Hayi njalo bafethu engisa nginifonele bafethu ngithi fikani bafethu nibone senze njani nginenkinga la bafethu twehlula madoda yami le ndoda ingavele isifonele ekseni kanje endisanda kudibanisha ingama hayi nakho seyafona ndithi hayi ngeke bafowasi besiphuthume pha umngani wenu ngoba kangenzeka khona ingxabanayo akho nto esiyenzayo nathi sizihlalele pha yabona ngifowuna nje sihleli sobabili. Angiyajabula unibona madoda ngiyazi mase kufike nina sekufika bokugcina sokwazi uyixazulula le nkinga engibhekene nayo. Khawubeke mfowethu okwamadoda vele kubekwe emadodeni ayikho enye indawo. Hey bafethu yabona ngiyafika njengamanje ngiphuma emsebenzini bade ngene night shift yabo. Ndiyethuka lento uleleyo mngani wami. Usangena night shift na ngoku. Night shift mfethu ungena 3 days in yabona le sebenza ebusuku. 3 days besizana nomoya kwesinye isikhathi usuku bayithanda bona bafethu ngisebenza nabo bayithanda ukusebenza ebusuku isikhathi. Hey nami mngani wami hayi unathi ngenilungu. Impilo mfethu mfethu mhlawumbe ungalungi. Ngiyabona impilo mfethu lapho ke lonto. Kuzothiwani impilo. Mngani wami uvela ubethe liphale mosingasalibazisa kwenzakalani. Kunjalo bafethu udaba. Bona ngidade ngithinte bafethu nginenkinga la. Uyabona le ngane lena uzinhle lengithandana naye yayamkhize. La izansi. Yamkhize la izansi. Ngibhekile la mntwana. La mntwana mfethu. La mntwana mfethu ngikhulisela yena encane mfethu ngibuthi yabona la ngiyayikhulisela mfethu manje ngiyabona se right senza siqale sithandane manje uphelile unyaka sithandana naye uyabona. Ngiyazi seninesikhathi kona nephushi. Ngiyazi amajida manginana kaphela ulimi lami ngikhuluma ngayo zihle disihle lethu yamazi uyabona ke usebenze njalo mfowethu ngoba sengikhalela ukuyindiyasha ntawo. Hey bafethu akunzima mfethu ngiyamthanda lo mntwana nenhloso zami ngaye zihle kuphela mfethu ngifisa ukuhle kuphela ngayo yabo ngendlela ukuthi bese ngishayisa stop order futhi imali nami engenayo ukuthi ngiyazi ukuthi mawuphela unyaka lo ngivele ngovela kubo ngiqede ufuna uvele umthathe nje ngithatha ngowami kodwa yodwa inkinga ngibhekene nayo bafethu kwenzakalani yabo nginenkinga mfethu uzinhle siyahlala kube kuhle naye mase kufanele ngimthinte sifilane njengithandana naye laqala khona inkinga bafethu akavumi ngimthinte akavumi ngisondele into enzima nje yabona ihug kunzima ukuthola ihug uyabona hayi boka isothina ngoku singahlala la endlini kodwa sesiqede unyaka sihlala naye masaqala ukuthandana ngitshe mhlawumbe kwenziwe ukuthi siyaqala ukuthandana yabona ngolami kalonke kunitsele lonto unyaka wonke uzama ukuthi ngondike ukubona umfaka la endlini uvela ufike uhlale nje naye kanje bafowethu ngilala phansi bafowethu angavungoze mina phone usho kanje yebo ngiyaphuzwa ngihlalele abana naye yazi umfonela
uzwena uzongifonela ngeke. Balongena. Sibusiso. Awuzethu. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Hawu. Alright. Ngiright hayibo. Nekhwama iwaphi? Phela ngithi inkinga ngalesikhathi lesifike akuseni ngithi ngisaphuma emsebenzini ngakho sengiqeda ngokukhuluma sengithi njani nje angibuli ngoba bebe ngazi ukuthi awubahambi emsebenzini. Ngiyakuzwa manje vele wathi uphuma emsebenzini wasuthi usuza kumina. Phela iyaphuthuma le ndaba ngeke angikwazi ukulinda mina. Man, iphi le ndaba ugcina sikhuluma ngayizona? Yazi mina ngithosa le nto lana. Ngobani? Ngempela iyangixaka nje. Ngempela uqhamuka usuzothi nje noma uxa ukuthi intombazane approach wona ngesilisa. No, njengoba ngishila ngichazela zethu ukuthi yabo mina kuyangithusa le nto ukuthi uvele kuba wena oza kumina yabo. Angizazi kahle inhloso zakho. So nginemibuzo eminingi ephendukayo la engqondweni nami. Ngiyibuza ngiyiphendula yabo angiyitholi answer right ukuthi why vele kufanele kwenzeke ngalendlela okwenza ngakhona. Kodwa ke mina bengikutshelile nje ukuthi nje yodwa into engidinga kubona mnini ukuthi unemali noma unamali angihlangani nalokho. Hayi, into engidinga kubona uthando nje. Iyangidida. Ngoba ukukhuluma iqiniso sengikubonile kusukela sikhula ekukhuleni kwethu ngibonile ubaphatha kahle abantu bakhe yabo. Mina uyazi nje vele ukuthi ngibedane nje mina angazi ngathi ngithi nje umuntu ozongishila kube odoti nje. Vele kube odoti. Manje nginethemba lokuthi mhlambe mina into yami la ngoba vele sesiyazana sibe abangani sashare okuningi sisakhula yabo. Nginethemba lokuthi kuzoshintsha. Ngiyakuzwa yazi yini ngisabela kakhulu zethu ungazuyitshela mhlawumbe ukhonto wrong ngawe yabo. Njengoba unje ngithanda yabo. Nami nje bangangitshena previously ukuthi ngangakuthandwa yabo. Kodwa manje nginokusaba inhliziyo yami yabo lonto leyo. Ukuthi ngizokunikeza inhliziyo yami bese ngiyaphoqeka ezinawo njengamanje nginenkinga nozinhle ngingakwazi ukuthi sixhumane kahle. So ngiyasaba ukuphinde futhi inhliziyo yami ngithathe ngineze omunye umuntu. What if naye sengenza same thing ngisadlula ukukhuluma ngiphone yabo. Kahle kahle ngifuna ukwenza i-rebound yabo lo budlelwane engiphuma kubona. Ngizokuthanda mina ukuthi sinabasebenzisa u-part if. Yabo u-part if. Asenzeni sibone ukuthi usibeka lo because u-part if uzosisiza ngathi. Eish, ngiqamba manje. Ngiyakuzwa. Ngoba manje ngeke size sazi. Hayi. Zolokhu ukuthi yebo ube nenkinga nozinhle yawo wena nozinhle. Ukuba kwakho nozinhle noba kwakho nozinhle ngeke uzifane. Uzethu umuntu uzinhle umuntu. Njengoba ngibona nje futhi ngikhulile ngene lokho ngiqhashiswa kwengane ngezinhle. Manje umuntu okhuluma kuze koma umphimbo bakithi awusazi angishintsho ukuphuza nje sengoze ngicelele hawu Njalo ke hawu manje vele uthe uma ufika nje ngisamanga ngizizwe ikhwama uzongisurprise ngale ndaba le ngithe mina ngiyadlala yabo njengoba njengamanje mina into esemqondweni nami ezothi yazi sibonge ngiyadlala ngathi sazosho njalo yabo kanti ngidlala inhlobo ngidlala inhlobo ngitholele lo drink wakho hey uzophuza Akuyona drink ebizayo ngithemba ukuthi uzoyijabulela kodwa ne Ophuze la ube right nesixoxe kahle kodwa nje ubwazi mina sengizoya ngasetohweni yabo Okay kodwa ke noma thoswethu usuya ngasetohweni phela Sengiyaphuthuma kodwa phela kuzoba hlaza ukuthi ngifike ngizwe nomuntu ufike sekunina ngeke bakuphuza i-drink thatha iglass Kade ngiphuza nje mina sengenzela wena yebo lonto leyo Hayi kodwa nami ngingajabula ukuthi senze izinto sothula Ngiyacela sabusuwenzela mina ngazi ukuthi khona indawo esele la isizwe sakho. I-drink vela khona ukudla. Uhlophisa manje ngihla ngenyuka ke my dining room, living room. Hayi. Washo kizithi hey unemanga zakho nje yazi usenza njani ke sengithe ngibuye la uyabo Ayi awuphuthuma shame asike sihlale nje sixoxe futhi mali yakho ngipheyona mina yimili sibabeni oza ngikuphi yabo ngeke ngithi ukubamba nje into kanje yabo hayi kodwa wrong lesenzayo ngobani yabo mase kuthiwa nje uyaqhamuka la uzinhle ngeke azayithanda le nto enzakala
Indaba yahlezi ngozinhle uphike uzinhle. No, akekho nje ngamayoda mase uyaqhamuka nje bakhaga nje kunento ethi ngenza into wrong yebo lonto le. Awungizana ifuna mina sifuna mirenga lapha. Okay. Akuzofunana lokuzana usabe. Hello? Sure. Sekwenze njani manje? Hayibo. Hayi kahle. Mana ngiyaphuthuma la ngizoza manje. Indaba manje? Iye, umngane wami yabo uyisemshayile ngalezansi. Ushayiwe? Angazi kwenze njani, sifuna uphuthuma khona osakaza siyabona. Okay, nginenkinga ngizokulinda khululeka. Alright, ngiyabonga. Thatha amasithwana. Uzophuza lo? Ukuthi aphuze. Hayi ngidlala umfana mina. Ngafuna ngilokuncenga. Anginasikhathi. Hello. Yawazanele. Mfethu ngithi mina ke ngilapha endlini kaSibuya yabo. Ngilifakile ngelimpiso ngelona ngibe nenhlahla yokuthi kube khona umngane wakho banenkinga yabo wasehamba ke seyakhona. Ngase ngithola isikhathi sami sokuthi ngenze yonke into ebengifuna ukuyenza. Ubungezwa ngibasathi ngiyakhuluma libe ngifakela lo zinhle wakhe. Ngasho ngathi uyabona lo. La ngizomthola khona. Wo ngiyakutshela. Angifakile mngane wami. Hawu. Mazithwana usakhona. Awunganibuyishile ukuthi ngizokulinda nje. Kwenzekeni? Kunzima lapha nangazi nomngane wami yosendani. Amenzeni? Uxabane nabanye abafana phela ezansi bavele bakhipha umase bamgwaze nje inxeba la. Ngimshiye sethathwe iambulance. Athi ngiyabona. Kubuhlungu. Ngishisa ngishisa. Esabanda nje kodwa phela kade ngihambile. Isabanda kanti. Hayi. Basiphazamisa le ngqondo besinayo. Singathini phela umngane wakho kodwa nje. Hayi. Manje wafanya njani this week? Ngizongena kusasa bese phambi kwakusasa ngi-off. Alright. Lapho ngizobe ngi-off 2 days bebe. Ngibuzela ngifuna ngivakashele. Ya ngakujabulela njalo uma ukhona ngihlezi ngijabulela ukuba nawe. Yizo-ke nje lezi zinto engisho ukuthi ama sizama ukungena ukuvula ikhasi elisha empilweni yabo. Ekuyilona engilibona linzima njengoba nginomuntu engayi empilweni yami yabo. Ngiyabuzwa khona. Zethu. Inhliziyo yami ishaya ngamandla azi indaba. Yashisela futhi. Cabanga mhlawumbe lento ayibona ezansi yabo ukuthusile. Mina sejabula umsebenzi engiwenzayo uwe security ukugada enhlezi ngibona into enzima kabi. Yabo lokho ngibonile into encane kabi. Ngibona into egwazefo. Iyangithusa nje lento vele ngijuluke kanje. Ngiyashiselwa nginjalo. Bapha isikhibo ngushisela. Ngathi ngalala ngiphelwa nami. Ngathi ngalala. Ngathi ngalala. Ungakhiphi isikhibo mhlawumbe. Hayi. Yebo. Usujuluka kangaka? Ithi ngikhiphe isikhibo ngcono. Hayi. Khipha isikhibo ngathi ujuluke kumfama. Khipha ngiyakusiza mina. Ufuna mina phela nafuna emzini, Ngisiza wena mina sibusiso yeke uzinhle la. Khipha isikhibo. Ubani wena? Hey. Ubani wena? Hey, khipha. Ufuna bele ngibuza ngubani mina? Zinhle. Zinhle. Uwazinhle. Oh. Ukhomba nje isikhathi sendawo. Lokho emphatha la. Zinhle.
Zinhle. Zethu man, hey. Nombiza ngozinhle la. Yini? Dina nilokhu ikhali wamzina esikhatsini manje. Hebo. You 20 missed calls. Yo. Uyaphela ngosambile into khona namhlanje ngizwa kanjani kodwa ucingo likhali. Kade ifone induna yami lana. Isikhathi singodwa khona manje 9 o'clock. Sengifaka nekepisa ngagquma ishisheti. Awungilate kodwa namhlanje kwenzakaleni kodwa izolo. Angoda mlaphela litoho nkosiyami. Akunzima kanje ukuthola umsebenzi nkosiyami. Ngoda nkosiyami. Kwenzakaleni izolo. Sengilate. Into engizoyithini ngihambela la. Njani? Kunjani? Ngiyaphila ini lephethe esandleni? Ngiyazomnyusisi. Yini yona le ncwadi? Okay, ngiyabonga mshana bye ngizobe ngikubona. Awinkinga ziyanda ngosami. Ibanike futhi manje isandla sezinhle phela lesi. Sawubona Sibu. Ngiyaxolisa ukuthi ngithumelele incwadi kanje. Benge ngisakwazi ukubheka emehlweni ngaphambi kwalesi senzo osenzile. Sokuthi kubo bonke abantu bengaze kube uzethu pho olala naye bese ukhetha uthumele ithombe eqhamuka leso ithombe nendawonye uze ibone umhlaba wonke mina bese ngiyahlazeka. So Sibu ngithe angibha lencwadi ukukwazisa ukuthi sengiyahamba mina angazi ukuthi ngiyakuphi kodwa ngizoyibonela ngoba engikwazi ukuhlala nginibona nenza lento eniyenzayo ngoba iyawukhupha umoya wami. Sibu ngiyakuthanda phela hayi ukuthi angikukhombisi lokho ngifuna ukwazi lokho ukuthi ngiyakuthanda phela nje inhloso zamngawe awe ngifuna ukuthi uzwe izinhloso zakho ngami ungavuma ukungitshela ngifisa kungabe yakwazi ukuvula isifuba sakho ngizobenele ngawami amehlo ukuthi uyangikhanda na. Izinhloso ngabe ziyafana na. Izinhloso siyakholishana nana.
kungekhela ninomqondo wami izimpendulo azibonakale sengithwele ngezinkinga zami. Hawu kodwa ngosami into engizoyithini lena madoda hawu. Hayi angiyazi into engizoyithini ngempela lena. Awukho la ngamcingile khona phela manje uZindli. Ngembheke yonke indawo la kuthiwa kwabona la khona ephethe ikhwama zakhe. Ngabe segibelile. Hayi umsebenzi ungamanume man hayi. Nduna. Yebo Nduna ngiyazi ngilethi Nduna. Nduna ngisacela ukureporta Nduna. Nduna ngeke ngikwazi ukuphumelela emsebenzini Nduna. Ngiyaxolisa kakhulu hambile umfazi Nduna. Manje ngeke ngikwazi ukuze emsebenzini umfazi uhambile. Hayi Nduna ngeke phela ungalokhu ukhuluma kanje ngeke ngiyachaza ukuthi nganje lo mfazi ngizokwenza njani manje umfazi uhambile. Kube kuhamba umfazi ubuzothini uzokhuluma into ekhulumayo. Ngeke ngikwazi ukuphumelela ukuze emsebenzini yini ngizoyisebenza ngi-stressed. Fanele ngimfune ngizemthule la khona Nduna. Hayi ngiyaxolisa kakhulu. Ngeke ngikwazi ukuphumelela. Warning uhlezi ungeza ama-warning kulungile Nduna ngamele kuphela lo msebenzi bafanele kuphela uma phela ngiyakuchazela indaba ungafuni ukuzolana nami ukuthi mangithi uhambile umuntu engizona naye ngifuna ukuthola isixabelo manje uyayikhunga la ngokwenze njani mina walivala zethu ungenzeni ngempela ngikhumbula senza njani ngene sengisaya ngibuye ke la uyabo Ayi awuphuthumi shame asike sihlale nje sixoxe lesihleli nje yo ngizofonela bani kodwa ubani uthi ngamfonela Nkosi yami hey ngazi kodleka nilokudla lokho nazi insuku ziyahamba luthukuza ukwenzakalani ngethemba lami madoda kwengizama ukudla ukani sengivele ngafaka iponi zawu2 awe ngimzame mhlawumbe ngizomthola namhlanje voicemail futhi ngisho cwabeka ihlandla ngizomuhla lapho khona lawo magumba amane omhlaba okuwona engakwazi noma uyaphila noma kwenzakalani ngawo kodwa ngifisa ukwazi mangithiwa khona ukuba kwenzakala kuwena njengoba usukile nje la ekhaya ungekho ngeke ngikwazi ukuyixolela ngokwenzekile kuwena njengoba uhambe kuyimina engikukhubile so engithanda ukudlulisa kuwena bengasinhloso yami ukuthi igcine kwenzeke kanje lezi thombo okhuluma ngazo nami ngifana nawe ngidunguza oswini mntana umuntu angazi ukwenzakaleni ngicela ukuthi uma uthola umyalezo lona unginikeze noma ke isign ekhombisayo uphawu lokuthi uyaphila noma ngathi usende message wathi uyaphila right la khona kungijabulisa mina kodwa ngifuna ukwazi ukuthi akusafani la endini nje ubungasekho ngiyazi umuntu ubufika ungivakashele kodwa njengamanje ngiyithola ngenza izinto ngathi ngizenza nawe ekubeni ungasekho okuyikhona ukuphula kakhulu umoya wami bengicela ukuthi ungazisi ukuthi right la khona wazi futhi uhlezi unesikhala la enhlizweni yami ngiyakuthanda kakhulu izinhloso ngabe ziyafana na izinhloso siyaxolisha nina kungekhela ninomqondo wami Hayi shame ngicabanga nje ucofa ifoni yami mama isikhola sibuku ngeke kanti nathaba lesashona futhi manje kuningi ngimlendile la ngeke phela mina Hey madoda ngibhalile incwadi nazi igcwele lapha ngazi ngizokwenza njani kambe yiphi indlela engiyisebenzisa madoda
ukuze ngikwazi nje ukuxhumana nesithandwa sami. Ngidinga nje ithuba ube ngingathola ithuba. Ukuba umuntu uyakwazi ukubona iy'nhloso zomuntu uma ngabe ezohlangana naye bezozwana. Ubona nje wonke umuntu ufikayo empilweni yakho umbone ukuthi ngabe usukeze ngesayidi elihle noma elibhedayo. Kube ngangazi ngangeze ngivume le ngane ukuthi zizwane nami. Madoda. Kenze njani? Ivideo. Awe ngihlale phe kwayo. Kwenzenjani? Ivideo yani manje lena futhi. Hayi, asayi uthi ngibo. Konke lapha engacabanga ukuthi ngakuthola khona ngikuthole. Iyodwa indawo bese sisele ukuthi ngokubheka ekhaya. Kodwa manje uthi manje ngokubheka ekhaya ngizothi ngubani. Ngikwazi lapha. Ngase ngithi ngesenaso isiqeshana sevideo. Sithando sami, Themba lami. Anginawo amaningi. Ukuthi nje njengoba ngayithola indlela ngithola uthando lwakho esiqaleni. Ngiyakholelwa futhi ngiyathemba ukuthi uzovele ngiyithole indlela ngithola uthando lwakho back. Ngiphinde ngiregain i-trust yakho. Ngiyakthanda. Uyangithanda. Ngathelele nomngani wami yena wathi wamposta online. Ucansi ngifile kanjani? Athi ngale video nyana nje incane ngizofila hayibo sibuya udlala ngami. Ucansi mina mengibuyele ekhaya abantu bangasekhaya bazobuya kanjani? Bazobuya nje ngesilima phela. Hayibo ucansi ngixolela kanjalo nje. Hayi ayikho phela kanjalo. Ayingeke phela. Kufanele ngitshele nomngani wami ukuthi ngifuna ukubuyela ekhaya manje. Ngiyamtshela ngiyacimphezela ngekhaya. Ngikhathele mina manje. Lo ngicashe la ngicashela usibuko ngeke. Aza kuvumanga nje ngihlale endlini yami. Mangihleli nje laphana leza indonga vele zingikhuze imadoda. Awangigili uzithi yabo lento ayenza kumina. Ezithombo wayishuthe kanjani? Kahle kahle kwakwenzakalini. Namanje ngisayibuza ngelathi ngithatha i-leave emsebenzini izongisiza ngaphela ukuthi ngihlale ngiphumule ngihlezi ekhanda la. Manje angazi mangithi ngiyaqala nje ngiyaphuma ngiyabheka ngizomthola la. Kodwa zini sithando sami mana. Wenzani? Themba lami singaphinde uhlangana futhi ngikhapi. Bese ngikhumbule ukuchazela aze ngithi uchazelani angifuni ukuzwa lutho kuba kwethu. Ngiyakwazi ukukhuluma naye hayi lalela hawu lalela wenzakala. Jesu. Hawu. Baye babadala. Hayi wena basayikhiphila ngazi phela imani baba bangenzani meke ngingekho. Uthi ngifona uThobile ngifonela uThobile ngimtshela ukuthi hayi kwenzakaleni. Ngiza la. Hello. Ya yimina Hayi. Sekuvele kwenzeka inkinga nje. Ya inkinga enkulu angazi ngayichaza kanjani lento. Ngifika nje. Sengihlangene neninto nje. Hayi, ngizobe ngikutshela sisi inde le ndaba ngizobe ngikutshela. Yeah. Okay, bye bye. Athi ngihlale endlini yababa. Ngiphumule kahle ngeke ngikhathele phela manje. Asika. Yini wena ufunani lana? Sithando sami. Ngikuphathele lokhu. Hawu, sithando sami hawu, watshinga nje imbali emphathele. Angifuni imbali yakhe ebolile sibuku. Kodwa ubuka sazi ungishaya kanje sithando sami ngisikhwama ngenzeni kwena kangaka. Ngiyaxolisa nje. Ufunani la ekhaya? Awuthola ngevideo yami baby. Awuthola ngevideo. Nginandaba nevideo yakhe ngincane uzojulisa imizwa yami ngevideo yakho nje. Ngiyaxolisa nje baby. Wangasiyona inhloso yami. Angivumeli uxole lakho sibuku. Yazi ngase ngene ubaba la ngokwenzani?
Umkhize ngimsaba kabi usukhuluma ngomkhize. Phuma-ke memsaba umkhize. Hayi ngeke baby kodwa ngizela ngizoxolisa kuwena ngithi angirisk impilo yami ngizela ngiyazi ukhabazela mase ngificela ibuhlungu into angayenza kumina kodwa ngiyaxolisa sithando sami. Sibu Lesithanda sami ngiyaxolisa sami. Ngiyangikwazi hayi Sibu ngicela uphume bandle mengasengeni ubaba ngaba senkingeni kwami. Ngiyaxolisa sithando sami hawu ngiyayithoba kuwena ngizocela sihambe sendlini sikwazi fike sikhulume kahle le. Ngiyangikwazi Ngiyaunderstand ukuthi ucasukile. Ngiyaunderstand ucasukile sithando sami kodwa ngicela sihambe sendlini sikwazi ukukhuluma kahle le nto. Hayi kodwa Sibu ngiyangikwazi mina cha ngeke shembandla. Imino wakho sangiboni. Ngiyakubona. Kodwa Ihlisula. Hayi. Yazi ulaka lapho. Hayi cha ngeke yahlupha kodwa. Sithando sami sekwanele manje uthethe kwanele ngiyaxolisa. Kodwa yini nje ufebe Sibusisi. Ufebe, yabazi ufebe. Awusadelela ke manje. Usadelela la manje. Ngizelena vele ekhaya. Awedelela la manje. Sibusisi. Sithando sami. Kwenze njani? Ngihlale phansi ngiyaxolisa. Yazi angazi ngeno yini, angazi manje indaba ngikhulume kanje. Yimini owonile la, futhi yabe ngiyazehlisa ngiyaxolisa kuwena. Ngiyaxolisa sithando sami ngale sense. Sesikhulume kakhulu lokho kodwa manje nami angazi kwenzakalani. Ngiyaxolisa baby. Ngixolisa Sibusisi naye. Lokho kwenzeka kwangasiyo inhloso yami nje ukuzwisa ubuhlungu. Yazi Sibusisi angifuni. Ngiyaxolisa Themba lami, ngiyaxolisa sithando sami. Uxolisani? Ngixolisa ngokwenzekile, yazi sithando sami ungekho awuzazi into bengidlula kuzona. Wawuyenzelani vele? Angikazange ngize ngikwenze into yenze ngalingeke. Ngenza isilima Thuthani. Ngalingeke ngiyachazela sithando sami nami angazi kube manje ngidunga uzoswintsha kwenzakalani kahle kahle. Hayibo, ungangazi into obuyenza. Kodwa sithando sami sesikhuluma mina nawe kahle. Uma ubuka lesa ithombe mina ngangumuntu olele lapha naye ukuthi ngabe nami ngijabule into eyenzeka lapha ngiyaxolisa sithando sami. Ngiyazi kunzima kodwa ngicela ukuthola inhliziyo yakho ukuthi ungixolele. Yazi sithando sami ngesinye isikhathi ngiyibuza ukuthi yini engayenza ukuthi ngizeve umuntu njengawe, umuntu onenhliziyo enhle njengawe, ononothando njengawe, ngiyisoni nginjena. Ngiyaxolisa sithando sami. Hayi angazi nje uxolela kanjani Sibusisi. Angisho ukuthi kwenze ngekani. Ngiphula inhliziyo yami, ayi ngisakwazi ngeke. Ngeke. Sengikhathele mina wena Sibusisi ngeke. Themba lami. Ngiyazazi angikho perfect ngiyisoni phambi kobuso bakho. Kodwa ngicela ukuthi ngibe isoni sakho sithando sami. Ngiyazi manginawe one day ngoba umuntu ongcono. Wena Themba lami, wena sibani sempilo yami, ngiyaxolisa Themba lami. Ngicela ukuthola inhliziyo yakho ukuthi ungixolele. Mina mawungishiya ungishiyela bani? Ngishela uZethu ngithi. uZethu angithandani naye. Sibusisi musungenza isilima bakithi. Angithandani naye sithando sami, ngiyaxolisa sithando sami. Njengamanje ngiyayithoba kuwena njengoba ngithe sizelana ukuthi ngizoxolisa. Ngiyaxolisa sithando sami. Ngizokuthemba kanjani Sibusisi? Ngiyazi ukuthi trust ngiyiphulile kodwa ngicela ukuthi unginikeze ithuba ukuthi ngiphinde ngireclaim i-trust yakho. Ngiphinde ngibuyise ukwazi ukungithemba futhi. Ngiyaxolisa kakhulu sithando sami. Yazi Sibusisi angikwazi isho ukukubuka. Lento yenzile ayishimi. Oh my. Wena uzongisondeza kwisithando sami awuthi ngikuthathe. Angifonela ubheki madodi. Sithandwa. Yimi lo muntu. Sithando sakho right. Yini sidilithiwe inamba yami lapho. Ya injabulo sithando sami not ukuthi mhlambe nginilotha nginanga lotho. Yazi manginawo inhliziyo injabulo. Aha. No, ngifuna ukuzwa nje ukuthi ulale kanjani umuntu wami. Ayi, ngiyala sokwendala. Yeah. No, sithando sami, angiyanga emsebenzini, ngavela ngithathe leave yabo. So ngisawumuntu nje oyidlalele la. Ingakho bengifisa ukwazi nama plans akho ukuthi umini kanjani yabo sifuna sokwazi sibonana. Aha. Alright my baby. Lungile sobona ntambama uthi kuyenzeka. Ube nosuku oluhleke ngithanda yazi. Sharp nana. Ngiyamlobola. Fanele ngivele ngifonele ekhaya. Yabona into engicabanga. Angithi ngiyabheda ngiright kakhulu. Ngiyamlobola ngiyamthanda lo muntu. Uthi akwazi ukungixolela. Yazi njengoba ngifona nje ngitshena ukuthi mhlawumbe sangibambele iqhubu ukukhuluma kamnandini. Hayi akakhabazela ngiyangena akakhabazela. Ngiyangena ngiyamlobola. Yeah.
zizofika zona ingqinamba njengale kaThobile. Yabona izikhuluma noThobile ngoba phela ngeke ngabona efonini yakhe. Into abayikhulumayo ngami. Hayi, la ngane ngihloniphi inhlobo. Lento fanele ngiyilungise nami umuntu ozophazamisa lolu uthando lwethu. Hey. Hayibo mntakama, indaba udliwa yini nje? Hayi mntama, ngibona nje indlela oliphethe ngayo ibhizinisi labazali bethu. Awu singabuye sithini ngapha indlela nathi sakhula ngayo lena umani ungabibona babeletha ngale ndlela isimpi etafuleni. Kodwa mntama ungakhohlwa ke phela owasusa kamasha ngoba silapha. Ngeke ngize ngikhohle, ngizogawula ngibheke nje. Vele futhi fanele siqhubeke sisebenzise lama clients besikade siwasebenzisa ekuqaleni. Singawashintshi. Phela wena. Uthapthoza ngazi wena mntama. Ngoba ekuthini phela uyazi nje nawe ukuthi ngenza izinto zenzeke. Phela. Enhleke yazi. Lento kade ishiwo udadewethu hayi. Yazi yawenza umqondo. And futhi yabo sengicabange kahle ngoba ngempela simusha kule ndawo. Kuzomela ngiqale ngicheck icost ukuthi ithini. Ngavedane nje ngifuhlekele. Ngoba ngempela ngeke indawo nje bakhona abantu abenza lo mshikashiko ofana nowami. Ngeke isikhathi sesiside kodwa ngifikile. Hayi ngeke. Ngeke phela ama clients. Hawu. Ama isikole amangaka. Konje ubengigcine. Hawu, futhi ngimzame kusama ungane nami ngizwe ukuthi kuhamba kanjani. Hawu yazi indle. Hawu sengibona ngamama isikole nje. Yindaba zishapha. Hawu ngempela. Hayi ungangitsheli kodwa ukuthi ubuyelile ke emva lento kade kwenza yona. Hawu kahle bo. Yini sekuphela amadoda yini endaweni? Hawu kahle. Yini ufuna ngikukhumbuze futhi ukuthi kuhamba kanjani? Lalela leso sifuhle sakho okokuqala nje asisebenzi nanomsebenzi usile. Kwamali nje leyo lencanyana. Okuwesike. Akwaziwe ngisho kini ke. Yazi ngcono ukuthi useke wavela nje kini. Hawu kahle bo. Baningaba abantu abahlala la ngaphandle nje abanemizi ithabathaba. Usalokhu ubekezelela umuntu ohlala emqashweni. Hayi kahle bo wena. Awuma encane ngeke khona la ikhole engenayo awuma encane ngizobe ngikuthinde manje. Hayi okay. Hello? Yebo ya. Hayi khulileka. Hayi sengizobona ngawe. Qonqo. Ngena indaba uba wena. Sister khona le. Sukum basahlala phansi. Kina ufundiswa ngayo uvetana ungene nje uhlale phansi emzini nomuntu. Ungayibengele ngisho ukubingelele. Sister khona le bahlekisha ngayo sister ngiyeza ukuthi uyimoshisa la elokushini. Yini leyo mpahla? Ukhuluma ngani? Ukhuluma kuzwakala ngikuzwa mina ukuthi uthini. Awukhulumele phezulu ngikuzwa nje mina. Ukhuluma ngoshukela sister. Ushukela wena wazi ukuthi akhona tech shop la indaba uthe ungena la bekubhala tech shop in the store. Impahla sister please. Yiphi leyo mpahla? Ushukela sister. Lo mashisayo bayakhuluma abantu la around. Ibaphi labantu othi bayakhuluma? Baningi sister abantu bayakhuluma basho sister ngempahla yakho emashisayo mashisa ngemali ephansi sister. Hayi ngeke angikwazi mina lokho yazi ngiqala ukubuza ngayo yini iblo mpahla okhuluma ngayo ngempela. Sister ngiyacela sister udayisele ungithembe sister. Hayi angikwazi ngempela ukuthi yazi ngoba uzazi vele ukuthi ukhulumani ngicela ungisasele kwale mali yakho imadlana yakho ungihambele nayo ungiphumele nje la ngoba ngikwazi ngempela ukuthi ukhuluma ngayo. Hayi sukuma njengamanje ndiyafana ngize kusukumise manje awungiphumela. Hayi awubuye ngala. Hayi bangathi khona lokho kuchaza awubeke la mase uyangichazela ukuthi ubani wakephi ngoba ngiyake phela fanele ngigawule ngibheka ngazi nami ngisanda kufika kule ndawo. Ubani wakaba uthunywe nje amaphoyisa ayikho lento ayifakile ngempela. Hayi no sister angithunywanga sister bayakhuluma abantu la ngaphandle. Awuchaze ufuna into kanjani ke yamalini yona? Ufuna ya 50 sister. Yazi ukuthini ngoba ngikuthembi futhi ngiyaqala ukubona yazi ukuthini awuhambe after 30 minutes ke mase uyabuya kuza la. Hayi okay uhambe kahle. Asazani njalo ungazi njalo. Sure. Ngathi kuzosebenzeka ke la izinto zakhona nje ngathi ziyazenzakalela.
Hey, umuntu kanje phela fanele aqala test kuqala kuyima ahambise le shandisi le. Ngabe dane ngihambisa into engayizwanga. Yashaya. Le ntombi ngakho bithe ifuna yamalini? Oh, ngathi bethe u50. Ayifanele ngicheck phela ngabedane nje ngiqhomose ngithumela mhlawumbe nje nawe awusuku naduze wami kwangathi uyangiphazamisa ufuna ngemali ngene hawu hayi yonke into nje izohamba kahle ke la yabona kuzomash strong yabo nje nodadewethu ngibonile nje engisola ethi izinto hayi kanti ngikabule ngabhekaki ngiyabona nje hayi yonke into izohamba kahle oh hayi ke nakho sengishiya amaphepha bengithi ngizoqala ngani le story hayi engiphuthume ngowalanda ke mase ngiyabuya lokho elivele usuzoshaya nalesi sikhathi engimnike sona kwangathi ngizoba nenkinga nje kule ndawo yazi kamasho besingahambi kanti abantu bala kade bathini abahambi yini ngesikhathi azi bengithele umuntu akafike after 30 minutes yini manje lo yayenza kuwanalo shandisi yakhe sengiyiqedile hayi yabona ngathi ngizoba nenkinga sister ngathi ngifike ngesikhathi sesiright hayi isikhathi sokumbatha hlala phansi yonke into ihamba ngesikhathi ke mina manje wena manje wathatha isikhathi eside kanje kahle kahle angikuthola kwasekuqaleni indaba zishaphi ngawo sengikhona sister hayi thatha ke leshandisi yakho uhambe la masho isinto kangaka indaba usalokhu complain hamba awushithi uyothola mhla wathola ama customer uthi uzongilethela ama customer shithi uzothola mhla wathola ama customer hayi baba ubanika kanjalo lephuma ngathi angazi nje awuhlale phansi wena uhlezi ufika lento zakho kwenzakalani hayi ngibona kahle yini awushiya lana asikhona istorum yini hlala phansi ngempela awusisebenzisa ingqondo yakho wena yazi umqondo angena amaphoyisa lana lo sisi umthemba kanjani uma selapho umthathele yazi into yakhe iyodwa ingakho uma loba bengakufanga kule shadi ngcono nje abangakufanga bese ubukhelezi lokho izokuphela yonke leli zishaphi ngawa umancane ngiyabona manje usudlalela entweni wrong manje istaff ufuna usenzelele staff room hey uphathisa ngekhaya yini kwenzakalani la yini wena manje ufunani ke wena la ubani ke nje wena yini ngibona yini ngibona ngibanjwe besifazane kanjani Dala phansi. Ubonene nobabila ngibonanga lutho mina bengizolungisela inkinga zothanda inkinga zothanda lesi sikhathi bona yini lento ekhuluma kuzinhle ngempela lento ekhuluma kuzinhle ngithanda lento ekhuluma kuzinhle ukhomba bakanje Abasisi musukudlala ngalo nto ngidlala ngikubuza ukuthi ukhomba bakanje iziphi izinto engizishayo uyabona ukuphela sibakho kungena yonke inye kanye zibona izinto zabazali ngicela isota outlet angithi awungeni kule ndaba awukhuluma naye uboneni hey phapha awuphumla akasaphumla dadewethu akasaphumla thatha intambo wena ubaza abantu uthi ubuzokwenza lana zibophe ngoku wakho thina sinakho ngibobe mina futhi zibophe hayi bo uyaqoloza phela indaba awufuni kanini njani yasebenza nje zibophe awuqali bakushishe njengamanje zibophe wena Shesh. Ngakudlelanzi swami, ngakudlelanzi. Qala ukhuluma kabuhlungu kanje kumuntu wamanje usungenza kanje. Yini engikhulumela kumuntu wakhe wrong? Awusonisahlule kwani? Ngithezi bo. Hayi bo uyakhala. Awusole nisahlule kwani? Uyakhala wena. Sibophe. Ngifuna kuqala nje ukuyelana naye ngicela Ngihlala lapha ukubuyelana nawe. Uzoyibulala wena. Nongapha vele usahlule. Isibulali thina sinalo igazi yabona leli gazi thina. Hayi dadewethu. Ngathi kuzomela kube khona abantu manje ngibophelana. Ushile futhi yazi uyanethe ibiza malini? Akafe asivele simbuza akafe nje kayibulala. Uyanethe ibiza malini ngoba usithele kanje ngalodoti wakho. Manje ngizongenzani? Hayi yabona Mina ngizolungisa inkinga zothanda. Ngiyaxolisa ngibonanga lutho. Ngithandana nawe. Awumeda uzuthi nje uzolungisa inkinga uthandana nami ngizolungisa nami inkinga zakho. Ukhuluma kumuntu wami uthi mina ngu-sleeveless ngiyivesi nginte enganamsebenzi. Nginamanga yini? Yasebenza ngephandela zazi inhloso zami ngayo. Ngoba umosha kanje yini uyazi lethu kusibiza kanje ngoba ichisa negazi kanje nginamanga yini lesi tata ngizisho.
Ubani ungeniselena? Angithi awusebenzi kodwa umusha into yemali uzothathani kuyena? Akafe. Yazi uthini? Uwena kodwa futhi. Uwena lo ngaba kafika ngalo kuba ngaba abonanga lesi uphathisa ngekhanda. Hey, uphathisa ngekhanda la, uphathisa ngekhanda. Awumancane. Marazo ngiyaxolisa razo noma ngingazi ngone ngani mina kodwa bengasiyona inhloso yami ukuthi wazi namhlanje lana nengane mina ngibone ngani ukuthi ngifike kulowa muzi phela usengaze manje ungilethe emahlathini kanje yiba la kuthumile ngizwane mbiye usebenzana namaphoyisa wena amaphoyisa kanjani mina ngisecurity ngisebenzele ngiyiphandela mfowethu ngiyiphandela hayi bethu awungayenzi lento bethu ungayenzi bethu nomndeni emakhaya nomndeni nomama lemakhaya owangithuma ukuthi ngizosebenza lana ngiyaxolisa mfethu ngiyaxolisa mfethu ngiyaxolisa sho noma nayo mayiphi imali bengayizama emakhaya ngiyaxolisa mfethu baba ngomsebenzi wami ngada ongibangela umsebenzi Sozami ngiyaxolisa bazo ngengitshene umuntu ngalento ngabatshena laba wena ndoda oza nawe lekelele ngisiza sohamba ngisuhamba ngendlela akekho umuntu uzokwazi isana akekho umuntu uzokwazi isindlela zethu ufunani na sethu mina ngazi usomela nani manje senziwani kutwami zelo ngifisisa ukuthi ngithini kwena sizovela sizohamba sosuka nje kule ndawo akekho umuntu uzokwazi sila akekho umuntu uzokwazi mina bengihambela kwenze njani nangazi nangazi ngiphila kanjani mina ngiyazi ngayiqala nini lomsebenzi razo yami noma yiphi imali oyifunayo ushona yonke imali oyifunayo uyamfonela imndeni yethu ungazongibangela umsebenzi hey nithi nyobani sizethu ukuthi ufunana wena uzuka imali ufunana wena razo yami sekwanele manje sekwanele razo sethu ufunani wena la sethu ya sengezi kwawo manje lo nombo sengezi kwawo njengamanje okuyibuya baleka yes ngiyangena kambi lesi ngiyangazi kahle mina ekuse boss lady ase ngiyoshayela umsebenzi manje sithini into yami seyi-right yazi phela mina ngidlala epasini gijima sethu gijima hey nina sisho uzandana nina hey nina Sibuso wenzeni-ke? Hey wezethu angikho nje umuntu nokhuluma nawe Koza into engidlozona angikho nje umuntu nokhuluma nawe ufunani lapha uqhamukapi nje okokuqala Khabe ngihamba bekusendleleni phela la bengihamba khona kaloku sonke lesikhathi lesi uyazazi into ngishiya kuzona
Wangishiya ngikuzona inkinga wangishiya ngizona. Iyona nto xayeke ngayo njengamanje lo sicishe sifa lapha. Iyona nto xayeke ngayo ukuthi ngahamba kwenze kanjani. Hayi bawazongixaka mina Sibusiso. Awucabanga nje ukuthi sizethu ngiyabonga ukuthi umsindise impilo yami phela mina bengakushiyulele lapha ngibaleke. Musukhuluma udelelo uyazi ngidluse kuzona. Ungazi kahle nomuntu wami ushutha amavidiyo washutha nini ngoba ngikhumbula ngiyenza lonto leyo. Washutha nini la mavidiyo lawo? Wena Sibuho ohleli nami ngithi wazi unomuntu wakho. Sengihlanga phela. Uhlala naphi lento oyenzayo ushutha empedini? Wena wawenza nami empedeni. Ilene ngibuza kwenza ngikhumbula mina ngikwazi umuntu onodlame yini kangaka wezethu yabona phela ukuthi angibashawa nesifazane into yenza kumina le futhi wezethu Sibusiso ngicela uzame usehlisa umoya ongenza into eyenzakala la ngawusayikhumbuli wena mina nawe yebo sagcina impedeni angaze ngikwenze lutho mina yonke into sayenza ngoba lakho sithanda futhi sibadala ukho nje ukuthi singalokho siyichaza ngazi kahle nomuntu wami ufika la endlini uyangiyenga into ozenza kumina ngifuna ukukhuluma iqiniso yini lo oyenza la kumina wena Sibubu usukhohle ukuthi unomuntu umukala nje lokho fletha nami sonke lesikhathi ubusukhohle ukuthi unomuntu susebenzisa lokho njengamanje angijhuka lokufika la endlini yami ngiyindoda uma ufika la endlini yami lokukhuluma into ozenzayo lokhu ngithinta wenza yonke into ucansi ngenzeni ngiyindoda ngemiswa uwindoda indoda kuyaba strong ime nje ukuthi nomuntu wayo mawuthi nomuntu wayo kufanele kwenziwe ngendlela umuntu engekho yewena hayi kahle nje Sibusiso mina bona uyabonga ukuthi siyabonga ukuthi siyaphila sibe grateful nje ukuthi siyaphila kunalokho sizokhuluma into zakudala mazethu hayi uphumaphi oqala uphumaphi awungiphendula umuzi wami sami lapho uphumaphi Maphola wabe nginika isikhathi ngoba bemothi beninenkinga bengizolokhu ngizoba ngesicefe nami ngibona ukuthi zonke lezi zinto ubuzenza zensizwa yini zonke ubuzenziswa yini ukuthi ungidrag ngoba kuyacaca ukuthi ungidragile phela ngikhumbula saphuza idrink mina nawe la okungixaka yenziwe mina lo drink leyo phatha sekwenzeka kanje wena ngowazi yabona umuzi obuzayo uyayazi answer lapho Sibusiso ngazama ngayo yonke indlela ukukhombisa ukuthi ngiyakuthanda kodwa wena wenzani ulokhu ubhizi lawo ngumngani wakho ngumakhelwane wakho wazi ukuthi mina ngifuna ngaphezulu kwalokho anaka umuntu uma umthanda umkhombisa ngendlela errong ukuthi uyamthanda awukwazi umkhombisa ngendlela eright ayike indlela ongayisebenzisa zethu uzama ungichazela lokho mangizama Sibusiso lokho ngizama ubhizi uzinhle lokho ngicela ngozinto bothi ngiyajabula angithi ngiyatshela ukuthi yena umuntu okhona njengamanje ngithandana naye awufuni ukuzwa ukuhlonipha kodwa utshela ukuthi uyangithanda mina utshela uthanda mina kodwa manje awufuna ukuzwa ngcono wenze ngendlela errong uthini ngesithunzi sami njengamanje lezi thombe zabona legcwele yonke indawo le kuma internet usona ungathandi ukwenza sasiyenza ngoba phela sayenza nje sobabili nje abantu abadala angikhumbuli mina into okuhlungu ngibona ngezithombe kunjalo phela uyikhumbula into eyenzeka kushesha ngoba nakho kumnandi nihleli nijabule ngenzela ngicela uphume endlini namphume hayibo hayi ngisho udanko ukuthi ngiyabonga ukuthi ungisizile udankwane ukuthi ungisizile awuzilo ukuthi ungisizile kunje wena yabona Sibuho angibe kushile lapha phuma la yazi ngisendlungwini busy uzongikhulumela alengane njani yabona ngempela idlozi lami lisangigidela kulento ecishe yenzeka namhlanje bese ngibona nje ukuthi ungashona mina kababa ngizame noma ukulala Qonqonqo ekhaya ukho banda ekhaya ngena hawu mawami hawu njani hawu ngijabula bona selikazi sami hawu hlala ngosaphila mntanami hawu hayi mawa ngithusa bengazi usheshe ufike kangaka hayi mntanami nami kade ngikukhumbula mntanami ngihleli lela nje ngicabangana nawe Sibusiso ukuthi kanti kulezi izinto ekade ziqhuma kangaka uhleliphi ngikhona mangiyencenga impilo ngakho ngithe ngikufonele ufike uzombona lo muntu lo ngoba hayi kodwa mntanami wasewenziwa kwadliwa yini lana hey ma ungayiphathi leyo ukuthi phela angifuni lo nginifonela konke okwenzakalayo la ngoba nisuke nitatazele lemakhaya ngabanjwe nje abafana ngiyibuyela nje ematohweni bangibamba abafana bengiphuca phone yonke into babe sebengilimaza ke ma kodwa hayi ungathuki ngathi ngingakufoneli ngikutshene ngalokho ngoba usukuthathile phezulu bese kukhuphuka noshukela nazo zonke izinto lezi ma uyabona uyangazi ke ukuthi ngiyagula mntanami hayi kodwa mntanami ngibonga ukuphila hayi khona ukuphila ma mntanami abantu abaningi badlulile emhlabeni kulezi iqhumane kade ziqhuma hayi kubi kodwa mntanami ngibonga ukuthi ke uphilile hayi ujabule mina hayi ukuthi nje uboneke umakoti wakho nje umbone lo muntu engifuna ukuyishaya iphelele ma hayibo wangijabulisa ukuthetha ngalezo zinto hayi kunjalo ma hayi ngizozama ukumthinta nje afike nibonane
Sanibonani. Yebo, mntana. Ngihlala emakoti la. Awuye manje siyami yena makoti lo. Hayi ngiyabonga. Kade ngitshela Sibusiso ngawo. Siyaphila mntana. Usekubekela phansi kakhulu manje isikhwama kusami. Hayi siyaphila nathi siyajabula behlezi nje usibusiseke xoxe ngawo. Ehlezi nje ekhuluma ngawo into ezinhle zodwa ke. Hayi ngiyajabula ukuze ngikubone. Yebo mntanami, hayi mntanami linjani kodidi? Usibusiso wazi kahle le ekhaya ukuthi njengoba bengisakutshela nje ma ukuthi umakoti ngizokufonela umakoti ngimthinte afike ngibonane naye. Vele mabe sengisendleleni ngiza yabo. Mina ozoba umakoti wakho Sibusisi. Hayibo, ngiyambongela umntanami, kodwa mntanami uzumphathe kahle umakoti. Ngoba ngiyambona ukuthi ke hayi kwayena nje uzimisele. Hawu kakhulu wami kakhulu. Yabona nje sizojabula kabi njoba sinomapha phela Sibusisi uyazi ukuthi mina owami uma sewadlula emhlabeni. Manje usuzoba uma kithi sobabili angithi. Yebo mntanami. Kodwa mntanami ke ngicela ukuniyala mntanami ekhaya kwami alingeni ibhlukwe. Mntanami wazi ukuthi ke mawuya lapha kulawa amakhaya lapha ya kusemakhaya lapha uyale nje mawuqinise lapha emabhlukweni impela ligcine lapha eThekwini ibhlukwe lapha ngasekhaya akekho noyedwa ogqoka ibhlukwe bagcina lapha yebo ma ihlobo emabhlukwe nje ma ungabi leyo muntu lo obizwa ngokuthiwa yifebe zaseThekwini ungabi leyo nto nawe uma ukuthi ke wena usowumakoti la ekhaya yebo ma uyangazi amabhlukwe ngihamiselana nawe laba amabhlukwe nje ma mina hayi ngihambelani nabo. Hayi ke bantu abamangizile ukuzonixabanisa kodwa ke ngithi nami angikhiphi iziyalo njengomama. Baya sixabani ma kuyazwa. Kahle kahle mina ma into ebengifuna ukisho ngomuntu lo engifuna ukukutshena ngayo ukuthi uzofika la umakoti lo wakwakho uyabona. Nguye lo bengithi ngizomthinta mina afike uyabona. Kanti akunguye la umakoti. Ja uye ma umakoti ukuthi ulocation ukuthi ubezongithinta manje ngivele ngayifikele ngakangithinta engakangifoneli. Mina nje bengithi ngizomcheck ngoba ngiyazi ma usuke walimala kabuhlungu yabo bembamba inkunzi bamphuca zonke izinto ke hlahla leyo ifoni ibikhona ke zethu. Cha phela ngisachazela uma baba ngiyabona ukuthi nahluleka umchazela uma manje mabethi ngizomlokhu uzengizothi angisazi ngikhuluma ngithini ke manje ma ngoba sekukhuluma yena ke manje nanguzithi sekukhuluma kakhulu manje uyazi ke manje ngizongimisa ngenhliziyo manje manithethe izinto eziningi ngoba phela mina uyangazi Sibusiso ukuthi angiphilile ngiyagula kwamina sengafa yonke indawo ngiyagula ngiphethwe amathambo ngiphethwe hayi oshukela yebo ma manje uSibusiso uyazi ukuthi angifuni into engithusayo ungazi emncane ekhaya kanti ma ungathuli ngimphethe kahle uSibusiso nayo yazi ngimphethe kahle nje kakhulu awukho nje mayise ongamela ukuthi kukuthuse la yabo bengithi kodwa mase sixoxe kangaka u-operation dokho sami nomitiyana nje noma ngikwenzele manje ngizogcina ngakho ukuthi ungangenzela mntanami ungangenzela okay ngiyeza manje sibuxoxa kangaka ntakwenzena netiye Nkosi yami uhlunga amadolo lapho usumdala nje mntanami manje hayi kuzolunga nalokho kubona kumina ebusweni ma kuzophela into encane nje kade kwasasulimala nalomsebenzi engiwenzayo nje obusecurity une risk eningi hayi ungixolele mawukhamba isikhathi eside singihambe ngabuya netiye lakho ngibambela yabo ngeseke ma hayi ukuthi ngiyadikilela ngetiye yabo ngisayolanda amanzi kaSibuko okuthoba bese right hayi ngizobuya nje yebo ma yazi yiko kuphila kuyaphithizela la endlini ngifuna ukuchazela kahle kahle lo muntu lo nombona lana akusikhona ukuthi uyena umuntu ubengubezelena ngithi umakoti wala ekhaya hayibo Sibusiso ukhona kahle kahle mina ngithandana naye lona ngitshela ukuthini manje Sibusiso hayi ma intombazane nje lena siyaphila naye la kodwa manje ngiyambona ukuthi unezinye inhloso eseceleni hayibo mntanami yabona ke manje Sibusiso lento yenzayo manje angiyithandi Sibusiso yipi manje ma lento uthi ke uvela ushintshanisa amantombazane ngoba phela kade sengitshela ukuthi yena ukoti lo Sibusiso uyabona manje ufuna ukuthi ke manje ngiqale phansi futhi ngigule futhi Sibusiso ngabo ma bengasiyo inhloso yami yikho na useqhamuka kanje mhlambe khona inhloso aphekwazi ngavela soyaqhamuka kanje ezozenza umakoti ubonile ngisakwazi nanokuchaza manje ukuthi ubani yena useyichaza yena kuwena uyabona Sibusiso
Angithandi lento lena Sibusiso. Hayi ma. Musudlala nabantwana babantu Sibusiso. Angidlali ngabo ma. Sibusiso kade ushintshanisa amantombazane Sibusiso kutheni kade ngawe Sibusiso. Njoba ngisho sengize ngashisa impepho ekhaya ngathi uye umakoti lo. Sibusiso yini udlale ngayizala yebo ma lo bengichazela ngayo ukuthi uyena umakoti umuntu uyena lo ngimshoyo. Ngitheni kuwena ngathi kuwe. Funeka umuntu o straight. Yebo ma ilokho ngikwenza. Ngitshela ukuthi izifo ziningi la emhlabeni. Kwamina uyangazi senginciki sengihamba nomnini emhlabeni. Yebo ma. Yini kanti sengiyohamba ngasambonanga uqothi. Ehlisulaka ma bengafundi kube kanjena ma ehlisulaka. Ngidala Sibusiso manje wasuba ngisuma umsindo omngaka yini kangaka? Indaba ma kwenzeka indaba yolokhu uzenzisa la. Uzenzisa hayi. Uma ngiyamchazela phela kahle ukwenzakalani manje ngichazela angidlali ngamantombazane mina ngitshela ngozinhle ukuthi uyena umuntu engithe ufikela khona ngizokwazi ngolungisa le ndaba ngivele kubo uyabona usutshela uma ngozinhle uzinhle yena umuntu engimizele uma ulawe nje uzofika la indaba kazinhle Sibusiso Musukenza lento Sibusiso uyabona manje ngikhathele uloku ngitshelwa wena manga ngoba manje yabona nje wangithi ngishisile impepho wena uzovelelwa amabhadi bese uthi amabhadi kanti wena ungakhuluma iqiniso. Liphi iqiniso mina mangachazelwa ukuthi nginomuntu uyedwa umzana uzinhle. Sibusiso ungishayisa ngenhliziyo lento yenzayo. Okungcono ake ngithi kuyoshaya umoya phandle Sibusiso. Ngoba futhi kade ngithi ngisafuna ukuyala uGodi lo. Manje mawusungitshela ukuthi akunguye uGodi ngizoqhubeka kanjani ke manje mina ngizoba siphi isithombe mina Sibusiso. Yabona Sibusiso ngikhathele lokho udlala ngezingane zabantu. Zethu yayibona ngifake yona manje ngikhatha noma zethu. Lento yenziwa. Ngiyakhathala lokho ngithethe into eyodwa mina. Ngoba njalo wena ulokhu ngitshela ukuthi nangigodi. Wena uyangikhathaza wena. Ake ngithi ukushaya umoya kancane phandle. Ma awungakuthatheli ekhanda lokwenzakalayo. Into zomhlaba uyilingo nje ma. Yilingo. Musombiza ngisiningo ngiphambi kwakho ngoza ngithola. Ngithe hamba la. Ngoza ngikusiza ngiyakisiza. Ngithe hamba la indlu ufuna. Sisimoya ngiyakusiza mina la. Akwanele lokhu usungidlulise khona njengamanje. Akwanele. Makuthiwa kufika uzinhle la njengamanje. Ngicela sifocus kulento le elakwena. Ela nje kunini ngihamba indlela engaka ngihambela ukuthi kuyazi ungitshengisa amanyala eThekwini. Ngisuka lena nje ngihamba yonke le ndlela le. Ngisela yebo mntanami. Kodwa yakuphike lena futhi evelayo futhi. Hayi, yazi Sawangiphindula njalo indaba yethu. Kunjela. Sibusiso watheni kumina? Wathini kumina? Ufunani nokhona? Ufunani noCrisis? Ufunani? Chaza phela akusiyona into ebonayo. Akusiyona into ebonayo. Akuyona into engibonayo. Ile engibonayo. Cha bebe bengilimele uyangithoba. Ungangibizi ngobhebe Sibusiso, ungangibizi. Sana sami yazi ukuthi ngiyathanda. Ungangibizi. Wena ufunani la wena? Ukhuluma nami kanjani? Angitshela ukuthi yena Sibusiso phansi. Khuluma nami. Ungakhulumi nozinhle kanje. Oh wena umemezela umemeza nje. Yazi ukuthi bayisiyayo. Ayithathiswa kanjani ukhuluma nami kanje? Ngeke ngiyakutshela zinhle ngiyakuthanda. Uyangithanda kanjani ububhizinalo? Uthanda kanjani ububhizinalo? Kuba uyena umuntu obeseduzane ngathi ngilimele. Yazi ushaya umuntu ohleze khona vele. Ngizokushaya. Ngizongibiza nithetha kanjani nithetha kanjena musana uyehlisana umoya ngimdala mangingaka ngifuna umsindo ongaka ekhaya la ekhaya hey ma angifuni umsindo ongaka Sibusiso wena Sibusiso wenza yonke lento Sibusiso Sibusiso angiyithandi lento yenzayo yini lento yenzile manje uyabona manje uthi ke wachitheka igazi la ekhaya uzolidesa ngaleli igazi elichitheka la ekhaya nabantu abavele bafike uyayibona manje lento yenzayo la ekhaya umuntu omdala ufuna ukuthi wena la ekhaya kuchitheka igazi ekubeni uyazi ukuthi lesizathu kushonela umalume wakho omdala la ekhaya uzophinda futhi uhlanganisa amantombazane fanele kuvele waloye ma ngiyayibuza lento ukuthi iyaphi le ntombazane kanti wena uyayazi uthule nje uyayazi nangu makoti kwakho yona lo hleze ngeke wena mina
angibonile nangu umuntu engibonile lona angimbonayo. Ingoba vele mawudlala ngamantombazane lo. Thatho wakhe vele hlezi. Ayibona Ethonela lo njodeni yami. Hawi, angiyazi ke mina wena mntanami angikwazi. Nangu umuntu engifikile la ekhaya. Nangu usuke ngifikile la ekhaya. Usisizo akanjelanga ukuthi ke yebo ngiyaphuzwa ngihlalele izwi